So mfowethu ngalolo suku kungasho nje ukuthi ngoba yayi ePhoenix. Kungasho nje ukuthi angithi ngicela siyikhansele, yabo. Hayi ngirun nje kahle itrip kanti labantu ngicabanga ukuthi babebonwe abantu thizeni. Abantu babephethe idakamizwa. Babeya ePhoenix bephethe nezibhamu kodwa mina angibonanga ke ngabe ngiqamba amanga. Emidleleni nje ayibheke sasikulu M4. Yabona nje amaphoyisa aqhamuka ngicabanga ukuthi esetsheliwe futhi ukuthi imoto ukuthi ikhale kanje nenumber plate. So ngicabanga ukuthi lapho isona sigama engasoze ngasikhohlwa mfowethu ngoba uyabona ukubhexwa ngobende inyama ungazuyidle kubhlungu ngoba kunabafuthi abahlele emajele abangawazi ngempela amacala. Nami nje lapha mfowethu ukube idlozi lami lalingangisebenzelanga ngabe la ngigojela icala ngoba amaphoyisa silalisa phansi sonke ngathi ngiyabachazela lezi insizwa zakhomba ukuthi hayi siyazana futhi sisebenza ndawonye. Ngawachazela ke mina amaphoyisa ngoba ngumuntu ongathathi ngenhliziyo. Yabo ngathi cha mina zingirequestile lezi insizwa. Zathi athi amaphoyisa ufazi walokho nabo ngathi nayebo. Ngase ngibakhiphela ifoni ngathi nansi itrip isuka kuRussell iye Phoenix. Bengakayiqedi nansi. Bathi mabebuzwa labantu ukuthi lo muntu enemrequestile ubani igama kwangaphumela obala. Lo muntu owabani isibongo bangaba Asazi imali. Asazi imali. Ngiyabingelela kubalandeli bePerfect TV. Igama lami ngobuhle besizwe uMadoda afele empini ngwakwamdleje isibongo kwesakwamthethwa la engidabuka khona esigodini somfusamvu. Ngize la eThekwini ngokuzofuna impilo engcono. Ukuthi ke ngithe mangifika ngathola amadlela uhlaza nami engicabanga ukuthi asibeke isingwe etafuleni. Ngisemkhakheni weUber, abanye bazi ukuthi uUber abanye bazi ukuthi uBolt. So ngilapha nje ngokuzoxoxisana nabaphathi bePerfect TV ngibona bangimemile sithi nje uxoxa sidingide sibone ukuthi khona yini omunye nomunye osafisa ukungena kulomkhakha ukuthi kukhona nangakuthola kukhona yini mhlambe okungashintsha impilo yakhe ukuze akwazi ukuqhubela phambili ngoba njengoba sisemkhakheni nje siphila eSouth Africa sinenkolelo yokuthi ubani nobani unelungelo lokuqala ibhizinisi acabanga ukuthi lingamsimamisa liqhubeke limnike mhlambe isinkwa akwazi ukubeka impilo yakhe endaweni right. Mfowethu kulomsebenzi ngingene ngenxa yokuntula kwemisebenzi engicabanga ukuthi wonke umuntu okwa Uber industry engakuchazela ukuthi kukhona okuncane noma lukhona ushintsho olwenziwe yiUber noma uBolt empilweni yakhe. Ngicabanga ukuthi ukungena kwami kulomkhakha ngingene ngoba ngifuna ukuxosha ikade eziko. So ke kugcine kwenzekile ke lokho ngoba ngilibonile ushintsho noma umunye umuntu osiceleni angeke azabone ngoba asiboni ngendlela efanayo kodwa inhloso kwawukuthi ngixosha ikade eziko bhuti. Kuyaphileka futhi ngenqamba manga ngoba ngicabanga ukuthi abantu abangaziyo ngangengaka ngokomzimba. Ngicabanga ukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi sengishintshile nobuso uyabona ukuthi lo muntu indlela akhanya ngayo khona la akahlala khona endaweni eright. Ngicabanga ukuthi kuyaphileka uma ngabe umsebenzi uzohlonipha, kuyaphileka futhi uma ngabe nawe uzoyihlonipha bese uhlonipha abantu osebenza ngabo ngoba nginenkolelo ukuthi empilweni mangabe uphila uke uqhubeke kwandeke imisebenzi kwande nokuphila kwabantu nabantu ohlala nabo nje uyababona ukuthi ba decent ngenxa yokuphila kwakho nokuhlonipha. So kulona lonke uhlobo lomsebenzi ngicabanga ukuthi ukuhlonipha nje ikhona okwenza ukuthi ukwazi ukuphila futhi ukwazi ukuqhubeka nempilo ukuze kuvele ezinye izikhala zomsebenzi osukuyifisa. Lapho webhodi ngingathi kufana nokuya enyangeni noma kufana nokuya kumelaphi wendabuko. Uma uya kumelaphi wendabuko uyofuna ikhubalo lokuthi mhlambe ube nezintombi ufika kunikeze kodwa uyakutshela ubuhle balo aphinda akutshele nobubi balo ebese kuba kuwena ukuthi wena eyakhe impilo ufuna ibhekiphi. So nalapha ke ngicabanga ukuthi kumuntu osafisa ukungena emkhakhweni kaUber yebo ngiyomtshela ukuthi cha ungangena ngoba ubuhle bakhona u1 no2 no3 no4 nobubi bakhona futhi kufanele umtshele umuntu ukuze kube kuyena ukuthi uma ngabe decide ukungena kulona ungena ngaziphi izathu nesimo sakhe akasuka kusona ngoba ngiye ngithi mina kuyona yonke into esiyenza empilweni kufanele kube uwena muntu
olwaziyo usizi lwala usuka khona ngingaswenka ngibe muhle ngibukeke nezintombi zingithande kodwa into ebalekile ukuthi la engisuka khona usizi lwakithi ngiyalwazi yini akekho umuntu owazi usizi lo omunye umuntu ngicabanga ukuthi ngisho bethiwa abangani ohlangana nabo noma intombi othandana nayo noma abantu bajwayele bajabulela ukukubona nje wena udrive imoto impilo iqhubeke phambili kodwa imuva lakho la usuka khona basuke bengalazi ingakho ngithi mina umuntu angimjaji kepha mangifisa ukumsiza umuntu ngeke ngimtshele iqiniso ngoba ngiyakholela ukuthi ekukhulumeni okutsheleni umuntu iqiniso liyamelapha unomtshela manga ngoba manga ulokho ekhohliseka so ngokuhamba ke kwempilo mfowethu la uma ngasuke umkhohlise ngawo ayamlimaza ngoba ekutholeni iqiniso elithola ngomunye umuntu engasalitholi ngawe ngicabanga ukuthi kunzima ukuphila naye ngoba usuke selazi iqiniso wena lelo mfihlele lona so ukugqugquzela nje mfowethu noma ukunqamula kuleyo mbuzo ongibuza wona kuhle kumbi so ngiyamnikeza ukuthi cha mfowethu ngena kodwa ulindele okube onje uphinde ulindele okuhle kunje okuhle ngeUber mfowethu wonke umuntu uyayidinga imali kwi-Uber industry imali esuka iza kuwena ngaleso sikhathi futhi uyakwazi ukuyisave lo mali through kwi-app ukuthi baba nesikhwama bakubekela kuyona mhlawumbe uyithole every week and futhi uma kwi-Uber industry awulambi noma ziba khona insizini nezinhlupheko kodwa awulambi uhleli njalo ngaso sonke isikhathi una ucash osephakethini it's either mhlawumbe ufuna ukufakela ekhaya noma ufuna ukufakela mhlawumbe uma wengane noma ufuna ukusiza othile wakwenu kodwa nje mfowethu igap yokuthi ungabe namali akukaze lwafika lolo sizi lolo kuthukela lifikile mfowethu ngoba ikhatha ayifani mfowethu angeke ngisho ukuthi kunemali yesokisi kodwa ngicabanga ukuthi ngendlela wena osuke usebenza ngayo nangendlela osuke uyikhandla ngayo uyakwazi ukuba nayo imali mfowethu kuba kuwena indlela oyikhandla ngayo yona ndlela osuke uzophumelela ngayo akufani angizwa mfowethu kungcono ukuthi ube umnikazi wemoto ngoba lonke usizo obhekana nalo uyal-understand ukunokuthi kube umshayeli obhekana nalelo sizo ngoba mayichazela ngeke uzu understand mfowethu mina ngeke ngahlangabezana nezinkinga yizeke ngaze ngimshayelele omunye umuntu kodwa engicabanga ukuthi bahlangabezana nakho kakhulu ukuthi ama-owner eyimoto awasiqondi isimo esenzakalayo efieldini ngizolinganisa ngomuntu ongakazaza oyi-owner kodwa ongakwazi ukuba semgwaqeni lento efana nokuthi ube umuntu obukela ibhola kodwa ungabazi ubunzima bokuba segroundini kube lula kuwena ukuthi ukhulume ukuthi enganikwenze ukuthi kodwa awukazi ubhekana lobunzima bokuba kuleso simo leso so nokuba i-owner ukethe umuntu mayichazela ukuthi kuleli viki bekunzima belingekho busy akusebenzekanga wena uku-understand lokho wena into ofuna ukuyizwa ukuthi nansi imali yabo so kuba nzima ke lokho ko-driver ngoba abanye abantu abafani bakwazi ukubona ukuthi ku-dry abanye bakwazi ukubona ukuthi ku-busy so abanye ke bake besebenzele bebe nomhobho lo ukuthi mina ngifuna ngeviki udriver angikhokhela u2500 kodwa ebe azi kahle kamhlophe ukuthi upetrol unyukile ebe azi kahle kamhlophe ukuthi imoto lolu hlobo lwemoto liyawudla upetrol so kuwe ungacabangelani ke lokho noma ngeke sicabange ngokufanako kodwa nje amanye ama-owner ake ebe nomhobho lo ukuthi angakwazi ukucabangela umuntu osuke emqashile mina nginenkolelo ukuthi uma ngabe uqasha umuntu usuke efana nomnewenu uma umnika ifreedom uyakwazi ukwenzela isihe nawe akugcinele imoto yakhe akuwashele imoto yakho akwenzele kahle nje yonke into ngendlela like ngathi imoto yakhe ngoba usuke nisebenzisana kahle webhodi ekungakusho into ekuthiwa i-competition ayikho egroundini kuphela i-competition ayikho emidlalweni thizeni kuphela mhlawumbe i-competition ikhona kuyona yonke indawo empilweni mawuhamba fanele ulindele noma yini eyenzakalayo ungalindeli ukuthi yonke into izoba ushukela yonke into izoba inhle kunama challenges ozohamba uhlangabezane nawo kunezinto ozohamba uhambe uhlangabezane nazo so ngiye ngithi mina imali bakhona uma ngabe wena ukhuthele angithi uyabaza abantu ukuthi baqala ngasikhatsini ukuvuka uyazi indlela abantu ama movements abantu ukuthi aqaba ngasikhatsini uyazi futhi ne pick up hour ya late uba iba ngasikhatsini so abafana banamhlanje mfowethu ngeke ngufihlele mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe uzongifakazela ngoba singabantu abakholela emakhaya ubuvuka ekseni
mhlambe abanye bavuke yosenga, mhlambe uyavuka omunye edibha, mhlambe uyavuka omunye bajove inkomo noma futhi inkomo before umuntu ayesikoleni. Yabo. So kuya ngokukhuthala kwakho mfowethu. Empilweni into enhle uyayisebenzela. Empilweni into enhle uyayivukela. So uma ngakukhumbuza nje ngicabanga ukuthi angisazi ukuthi okwakumtshengiseni wayenokucula ingoma ethi vuka umthando wemali ukhahlela ingubo. Uyayikhumbula le ngoma? Ichaza lesi simo samanje ukuthi uma mfowethu ufisa ukuba nemali awulali. Ngiyengiboneke ezinye istatus zithi ulala kanjani ungenalo imiliyoni ebank. So kuba lezo zinto mfowethu fanele uyicabanga empilweni ukuthi uma ngabe ufuna into enhle empilweni uyayisebenzela, uyayijulukela. Asikhulumi ngabantu abasuke babamba abantu inkunzi. Sikhuluma ngokusebenza ngokwekhandla umuntu ukuthi iba khona imali only if usebenza ngokwekhandla. Ubugebengu nje obudlangile obuhamba ngathi kuyatrenda nje at this time. Kuyenzeka kwenziwa ama client esuke siwathatha futhi kuyenzeka kwenziwe yithina bo driver. Angeke sikufihle lokho. And ngicabanga ukuthi esikhathini samanje mfowethu iKZN noma iSouth Africa ihamba phambili ngezinga lobugebengu. Ngikhuluma nje in a month back kunomfana asikisi ngiyamkhohlwa isibongo sakhe owabulawa eKenville. Ngicabanga ukuthi watrenda lo mfana wabulawa noma singeke sazi ukuthi wabulawa kanjani kwakubangwani asazi kodwa ngineshoya ukuthi waye udriver weUber wa request abantu babeya Kenville bambulala bamphuca imoto. So mfowethu ubugebengu lana kuyenziwa kakhulu umuntu akurequest kuyenzeka ukuthi urequestwe umuntu kuyenza kube intombazana ihlala ebackseat ngithi abantu bahlala ama backseat ubhizi nefoni ngeke uzumyalele kumuntu uthi hayi ungayichova ifoni kanti la kwi destination oyomehlisa khona vele usulindiwe neinformation yemoto isiyaziwa so ngeke ukubalekele mfowethu ubugebengu biyenzeka and anginayo isho ukuthi mhlawumbe kunganqandeka kanjani ngoba isikhathi sesiphila kusona sinzima kakhulu nanokuthi abaphathi noma ngathi abaphathi bezwe kukhona laba abuye bexegise khona isandla esingeke sikwazi ke lokho ukukuthatha njengento ngathi iubandlululo ngoba basebenza ngaphansi komthetho nabo abawunikiwe. Mfowethu angikwazi angiyena umuntu obuya aqamba amanga kodwa ngiyengikhuluma iqiniso ngoba nginenkolelo ukuthi liyamakho umuntu oseceleni. Mina ngosuku imali engangayenza kwaku 3800 imali engangayenza ngosuku uUber ngoba ngumuntu okhonze kakhulu uUber. Yes 3800 engayenza ngosuku. Ibhizi eqhamuka No kwangeyona ibhizi etheni mfowethu ngangithole itrip eyisuka eairport ehene so uma ku XL ukuthi xaxa kancane uyabona so ngangithole itrip eyisuka eairport iya ePort Shepstone kanti lo muntu loyo wayeyakhona wafike yena wa edistop esazizosuka khona siye kwi waterfall uyabona so mangifika kwi waterfall ngaphinde ngathola futhi enye trip eyayisuka bizwe eBhalito so imali ibathi xaxa mfowethu uyabona bese sibuye sithola noNtsumbulo nabaseceleni abelungu basithipha ngenxa ukuba clean ngenxa yolimo nangenxa nje mfowethu iye approach njengomuntu ngoba phela mongabe usebenza ngabantu uyanxenxa uyacela uyaxolisa uyabonga. Khona bhuti khona bekangenza 400 mfuthu usuku lonke hey kusanda kwenze mhlambe last month mfuthu kwakwenzeka futhi ngempela kwakuthule ngalendlela ukuthi app ayikhali uyabona nje mfuthu ngikhumbula ngomunye unyaka noma ngasakhumbula I think 3 months back I mean 3 years back ngake ngathatha abanye abantu engangibathathe lapha ku Russell kwakuzinsizwa nje ezintathu ezayibuka ezithembeka zafaka izikhwama eBhuthini hayi singabe nankinga kwakuBolt hayi ngiqala itrip kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi ngenxa yokusabela icommission uthi ayi bengicela ukuthi le trip ngoba siyazi la siyakhona mhlambe ngicela singayirun siyicancel ngikhambise ngoba ngisuke nginqenela ukuthola icommission uyabona so mfowethu ayi ngalolo suku kungasho nje ukuthi ngoba yayi ePhoenix kungasho nje ukuthi angithi ngicela siyicancel yabo hayi ngirun nje kahle itrip kanti labantu ngicabanga ukuthi babe bonwe abantu thizeni abantu babephethe idakamizwa babeya ePhoenix bephethe nezibhamu kodwa mina angibonanga ke ngabe ngiqamba manga
emidleleni nje ayibheke sasikulu M4 yabona nje amaphoyisa aqhamuka ngicabanga ukuthi esetsheliwe futhi ukuthi imoto ukuthi ikhale kanje nenumber plate. So ngicabanga ukuthi lapho isona sigama engasoza ngasikhohlwa mfowethu ngoba uyabona ukubhexwa ngobende inyama ungazuyidle kubhlungu ngoba kunabafuthi abahlele emajele abangawazi ngempela amacala. Nami nje lapha mfowethu kube idlozi lami la lingangisebenzelanga ngabe la ngigojela icala ngoba amaphoyisa silalisa phansi sonke ngathi ngiyabachazela lezi insizwa zakhomba ukuthi hayi siyazana futhi sisebenza ndawonye. Ngawachazela ke mina amaphoyisa ngoba ngumuntu ongathathi ngenhliziyo yabo ngathi cha mina zingirequestile lezi insizwa zathi athi amaphoyisa ufazi walokho nabo ngathi nayebo ngase ngibakhiphela ifoni ngathi nansi itrip isuka kuRussell iye Phoenix bengakayiqedi nansi bathi mabebuzwa labantu ukuthi lo muntu enimrequestile ubani igama kwangaphumela obala lo muntu owabani sibongo bangawachazela amaphoyisa okwakusho ukuthi shuthi information ayihlangani ngenhlahla ngaphonywa kanjalo angibuza amaphoyisa babese kokhelile nathi cha bakhipha imali emaphayithini kwakunemali enqwaba ngaze bese ayithatha amaphoyisa anginikeza yona ke ngalokho uzana lokungagcina lapho kusebenzisa uBolt ngoba ngabona ukuthi shuthi awukho safe. I-trip ngicabanga ukuthi yayi 240 something mangaphosisi kodwa amaphoyisa phela ayiseyikhipha ngokuthi afuna ukuthatha ukuhlona khona la nawe ayingazi ukuthi imalini kodwa kwakungontsumbulalana impela ababhekile ngajabula kodwa ngagcina ngivalile i-app ngalolu suku ngathi nje ayi bengicela ukuyopholisa ikhanda ngoba kwakukubi kakhulu nanokuthi nami ngangekho aware ukuthi ngingase kube nento kanjeyana kanti eSouth Africa mawubanjwe nezidakamizwa kuyicala elibomvu lifana ne-rape. Mfowethu ngiye ngizwe ngabafowethu esisebenza nabo nami futhi kwake kwenzeka ngicabanga kwa i-trip ayisuka eClermont ize Morningside kwake kwenzeka lokho kwasho ukuthi ke mfowethu uyabona izinto enjengalezo ngiye ngigweme ngoba kade ngisho iqaniso nabafowethu abalele emajele ababoshiwe abadonsa iminyaka ngenxa amacala abangawenzanga kuthiwa bawenzile uthola umuntu wesifazane endaweni zokucima ukoma endaweni zobumnandi sijabule kube mnandi kube umuntu wami ngimthengele into yokuphuza nami ngishaye into encane engiphuzayo size sihambe siyendlini kulalwe futhi enjoy kube mnandi ngoba siyathandana ngoba phela sesathola abantu ematshwaleni sithi bayasithanda kanti cha ekugcineni mayivuka kusasa mase edemand ukuthi umnikeze imali ngoba ulale naye. Wenza kanjani lo siswa seClermont? Hayi lo siswa seClermont mfowethu wakhombisa ukuthi unemfala kahlani yothando kumina kodwa olwangixaka ukuthi la seliqhamuka ngapi ngoba uqala manje ungazi uyabona sengibuza imibuzo ethe phecelezi nje ukuthi mhlawumbe ngihlala laphi ngina umuntu engijola naye uyabona mhlawumbe ngingakwazi mina ukuthi ngibe nenamba yakhe ube uyafisa ukuxhumana nami sixoxe kube mnandi sazane kangcono ngathi mina mfowethu kuye kube nzima ukuthi umuntu esifazane uma umthole kanjalo kube uthando leqiniso ngoba uyabona impilo nje basiphila siphila impilo engafani inkolelo zethu ayifani kanti namadlozi esiwakhonzayo awafani yabo so yizeke mfowethu imnandi into yamahala futhi nento yokunikwa imnandi kodwa iyangixwayisa leyana indlela enzana ngakhona wasekhokhile wayengakakhokhi ingakho ke nami ngase ngijaha ukuthi kube akhokhe imali bengakimi sesingaxoxa kokunye kodwa kube ukuthi imali singakimi sixoxe ukuthi ufuna lokho akufunayo kodwa sengibaphethe onzumbulwana mfowethu njengoba ngisho nje ahakiyena umuntu othanda ukukhuluma iphutha ziyenzeke igameko mfowethu kodwa nginayo inkolelo yokuthi mawumfana noma mawinsizwe ekhulayo uyakhetha la usukunyathela khona nanokuthi umsebenzi uyawuhlonipha angithi njengoba senginentombi engiyithole ngomsebenzi kusasa ayisadingi ukuthi ikhokhe sekufanele ngiyilande mahala akusewona ukusebenza lokho sekusokuthi nje manje ibusiness noma umsebenzi wami ngihlonipha futhi ngiyawubulala so kuyenzeka mfowethu abanye bayasho ukuthi hayi mina mfowethu ngavuka kuyenzeka mfowethu and ngihlezi ngizothiwa sebeqediwe kodwa mina mfowethu ngiyayiqhelelanisa nezinto ezinjengalelo mina cha mfowethu angaze ngize ngikwenze lokho mfowethu hayi ukuthi ngiyabayeka mfowethu into esuke ibalekile nesuke isekhanda kumina kusuke kuyimali ngoba ngisho nomama mangabe uya understand ukuthi ngisemsebenzini ngoba ngisho efona ngiyasho ukuthi ngisenama client ngisemsebenzini njoba ngisho mfowethu ukuthi lo msebenzi mawuhlonipha nawe uyakwazi ukuphilela kuma client mfowethu engingakusho
ayikho into ebaluleke njengoba neqiniso. Ayikho into ebaluleke njengeqiniso. Uma ungirequestile yiba neqiniso kumina. Ube nendawo esafe ukuthi ngikwazi ukuzokupick up kuyona. Futhi uma sengiza kuwena noma sengifikile asikho isidingo sokuthi ungikhansele ngoba mhlambe ngisuka njoba ngilapha nje mhlawumbe usuka eMasgrave. So ku petrol mfowethu engisuke ngize ngawo. Uyabona? Kunabantu abenza ama reservation besibook. Uze wena uzomlanda afika kukhansele. Usuke wena la usuka khona requestile mawufika wena umtshela ufikile akulindisa isikhathi eside ekukhansele. Zonke lezo zinto mfowethu uzenza ngopetrol akukho usukwenza just for fun. So lezo zinto ziyasilimaza. Nezinye izinto mfowethu abazenzayo ukuthi bangena kuma page noma bangena kwi-app beku-support beyosibika ngezinto ngezinhle ngathi. Ngoba phela mfowethu kuyenzeka ukuthi uyavalwa mhlawumbe uvalwe for good. Umsebenzi uphelile. Mina nje kukhona owangireport wathi ngafika nemoto engafane nale ekwi-app kuyena. Mfowethu yami imoto ine number plate eqondile. Nami futhi esithombeni mina. So angikhumbule ngikwenza lokho. Okwesibili lathi client mina ngafika ngiphuzile ngangidakiwe. Uyangazi utshwala nguphuzi. Ever since ngazala utshwala ngibaza ngiphuzi. So izinto njengalezo ngeke ukwazi ukuyigwema wena. Uba mangabe ubhalelwe iclient uthatha lokho sekushiwe iclient. So ngithi mina ke asihloniphaneni masingabantu. If into uyibona kufana nomuntu umegibele emotini ingane mayigqiba ezitulweni khona umuntu osuke esazogibela. So ngithi mina akube wena obheka leso simo ungene emotini notshwala ushiya ibhodlela uchitha utshwala khona umuntu osuke esazogibela khona abantu abangena bedakiwe aphalaza umuntu suthi mase phalazila ngisakwazi ukuqhubeka ngisebenze kungiphoqa ukuthi ngiyowasha imoto. Zonke lezo zinto ziyasilimaza ekuthenini kwi-budget osuyihlelile ngosuku awubusakwazi ukuqhubeka usebenze uyabo. Ebese ngithi mfowethu go driver esisebenza nabo bama Uber ngiyafisa yebo asifana indlela esikhule ngayo futhi isandla esisikhulisile asiqinile ngokufana. Ngisaqoqumezela khona mfowethu ukuhlonipha ukuthi umsebenzi uyawuhlonipha. Kukhona abantu abavuka ekseni mhlambe bengayi emdletsheni. Uyabona? Mangithi bengayi emdletsheni ngizwa ngithi kukhona abantu abavuka bengagezi. Umuntu avukele emsebenzini. Kunabantu abangayiwashi imoto. Uthola imoto inokutshwala. Ibhlungu kunzima ukugibela imoto inokutshwala ngoba iba nale aftertaste engabekezeleleki ngisho ngavula amawindi. Bese ngithi kukhona abantu obathathayo abangabhemi. Mhlawumbe una driver yabhema, kukhona abangabhemi. So leyo nto iyabalimaza ama client because asifani singabantu. Uyabo? Into esilimazayo leyo. Ebese ngithi siyacela ukuthi uma iclient lishiye into emotini selefone licela ukuthi ulitholisele ake sizame ukuthi sibalitholisele ngoba kukhona umuntu okeshiya ubhobhobho awukhalele wena kuwena awulutho lo bhobhobho kodwa kuyena uyinto enkulu ngoba une sim card mhlawumbe yasemsebenzini mhlawumbe une sim card yamadata mhlawumbe une sim card eneyinamba zabantu okuwukuthi kunzima ukuqala phansi. Yabo. So zonke lezo zinto mfowethu ziyawubulala umsebenzi ngoba uma ngabe elahlekelwe ifoni kimina ufike yathi driver bama Uber driver baka Bolt obviously nami sengiyiphakathi lapha ngithi okusho ukuthi asisathembene. So lezo zinto ziyabalimaza abantu and azowenza umsebenzi ukuthi uqhubekele uye phambili mfowethu. Ngithi nje mina mawuthola into awulikhande igama umtholisele lo muntu osuke efuna leyo nto leyo nawe ubeke ebalazweni ukuthi kunento enhle okayenzela umuntu. Wethu engingakusho kulokho kuyenzeka lezo zinto zamakhadi and baningi abantu ababeka ama complain kakhulu. Engicabanga ukuthi ngakwelami side angikwazi ukugwema. Ngicabanga ukuthi wena muntu wena okwazi ukugwema ngokuthi mhlawumbe maso requestile landelela ukuthi okay sengirequestile ifona bephambi kwamehlami angimbuze driver how far uyeza noma uza ukuze senze amaminzi ukuthi mhlawumbe mawungezi ngiqhubeke ngizama umunye umuntu oba abantu banale mandate ukuthi mo requestile bese shiya ifoni kanjalo because udriver uyeza usuke seboniswe acceptile kanti akazi ukuthi udriver usayihlalele. Same thing applies masewehla. Qinisekisisa ukuthi njengoba ngehla mangirequeste ngekhadi udriver endile itrip bose kuvela la kufanele umthipe khona noma kufanele umrate khona umrate bese niyahlukana. So abanye abantu abakunaki lokho. That's why udriver behamba nama trip abantu bengawa end beze bawa mhlambe after
ama-hour yabo ebese kudleka imali yakho kube ngathi behamba besaqhubeka itrip yabo that's why kubona ngathi kunaleyo nkinga leyo. Hayi mfowethu ngiyabonga bhuti ngijabule kakhulu nami ukuthi kukhona ngishareile nani kodwa isifiso sami esikhulu engifisa ukuthi uNkulunkulu asifeze kwiprovince yakithi neSouth Africa yonke mfowethu sizingane zandawonye sizingane ezikhule ndawonye angifisi ukubona itekisi ihlukumeza iUber angifisi ukubona iUber ihlukumeza itekisi uma ngabe sizingane zandawonye noma sixabana kodwa asibuye sithelela namanzi futhi angikhumbuli mina mfowethu njengoba ekhaya khona amatekisi omalume benamatekisi angikhumbuli benezinto noma benamazwi amabi ngo-Uber ngiyafisa mfowethu ukuthi imeya yeKZN yala eThekwini ngicabanga ukuthi uyayazi ngayizwa ukhuluma kolunye uhlelo kwegagasi ithi ama-Uber wekho emthethweni mfowethu ngaphatheka kabi mangabe esho njalo ngoba iUber noma uBolt ufike namathuba emisebenzi eSouth Africa kunabantu abaningi abondla imindeni kunabantu abaningi abondla izingane kunabantu abaningi impilo isiqhubeka nekati lingasabona ngaleziko uma ngathiwa mhlambe mfowethu abaphathi beSouth Africa noma imeya yethu iba nemeeting kube nemandate nendlela yokusebenza mfowethu akekho umuntu ozonda usomatekisi akekho umuntu ofisela usomatekisi intebe ngoba nabo babeka isinkwe etafuleni uma ngabe ungishaya noma mawungidubula noma ungigwaza noma ungiphuca imoto noma uthatha imoto yami wena usizakala kuphi baningi abaphathi bamatekisi esibaziyo abasezingeni eliphezulu esibaziyo angaze ngezwe mhlambe mfowethu ukuthi kuthiwa babamba abantu noma babambe imoto uyabazi mfowethu abaphathi bamatekisi abahlonishwayo South Africa yonke ngizwe nje kukhona icaba brothers angaze ngizwe kuthiwa isibamba umuntu yamshaya kukhona obhuti omavava akazuzwe kuthiwa ushaya umuntu umshaya emgwaqeni kukhona ubaba uGetsemane nawo namatekisi akazuzwe kuthiwa ushaya abantu kodwa kunabantu abavimba abantu imoto zabantu kunabantu abathi okay beimoto zabantu engakwazi ke lokho kuqhamukapi but nginenkolelo ukuthi umuntu ofanele angivimbe emgwaqeni it's a police officer okuyena onemvume ukuthi license indoda mayengekho uyazi okufanele akwenze kodwa abanye nabanye asivumelekile ukuthi bekwenze ukube imeya yethu isebenza ngeqiniso ngabe mfowethu iTheku lilungile wonke umuntu ujabule kodwa ngifisa ukubhebhethekisa udlame into engiyifisayo ukuthi ubani nobani akamhloniphe umuntu emgwaqeni ngoba sizalwa ezindaweni ezehlukene asazani insizwa ngazi ukuthi ziyahloniphana kodwa ayishayani futhi ayibulalani umuntu ozonda insizwa mfowethu uzonda isizwe sonke ngiyabonga mne wethu Isiyakubheka siyapho kodwa kunabantu abanga-understand ngicabanga ukuthi mhlawumbe mangathiwa sihlala phansi siyacabanga kunabantu abangaqonda ukuthi njoba sikuma Uber industry siyathexwa each and every trip that you take you get taxed ukuba abantu bayazi ukuthi siyathexwa and sithexwa imali enkulu ngabe mfowethu mhlambe nathi sinezwi ingakho ngithi mfowethu angifisi ukufaka obhuti bethu abakwi-industry ye-transportation kodwa into engiyifisayo ukuthi umuntu mawubaba ekhaya iaphula unezingane eziwu4 ulisika ophisa abawu4 abalinganakho ukuze izingane zingaxabani zodwa uyayibona lonto leyo ukube mhlambe imeya yethu isebenzisa iqiniso ngabe la eThekwini asinawo umsindo kuneyindawo eThekwini lama ubangasangeni khona bayadutshulwa abantu bantshontshelwe imoto bashayule imoto lokhu yana lokhu abantu bomthetho thina abakazi beze besilamlele futhi abasinikeza igunya lokuthi mhlambe sikwazi ukuyilwela noma silikwazi ukuyikhulumela uyabona nje mawuthiwa mhlambe usuka la eThekwini ufuna ukuya e-airport ikhona itekisi e-airport ayikho mawuse airport uze eThekwini ikhona itekisi yini ofanele uhambe ngayo obvious fanele uthole a private trip okuthi ama Uber lawo even bona osomatekisi izingane zabo zigibela kithi nabaphathi nobani bagibela kithi bese kuba ukuthi ke wena uthembeke kangakanani mina ngiyafisa mfowethu ukuthi izwe lakithi libe nabantu abaphilayo liphathwa abantu abacabangela omunye umuntu ukube mhlawumbe kunjalo iSouth Africa ngabe inhle kakhulu ngoba icebile iSouth Africa kuphela iphethwa abantu abangafisi ukubona impumelelo komunye umuntu ukube kunjalo ngabe mfowethu sihle ngicabanga ukuthi mne wethu uma uyesitolo uyothenga imoto usuke uthenga imoto wazi kahle amhlophe ukuthi uzoyikhokhela kanjani futhi usuke wazi ukuthi uzosebenza kanjani
angikwazi ukukhuluma kakhulu ngabantu bama-meter taxi ngoba angaze ngiqondane mhlambe kuthola ukuthi kune garage noma ngizwe isigameko sethu nama-meter taxi angikwazi angikhumbuli mhlambe angikwazi ukuphendula kakhulu lapho ngoba angikhumbuli sinesigameko phela mina ngazi ukuthi umuntu mayeseqondane nami uyabona nje kufana noma ngivalwa abantu bamatekisi noma association uthile mina ngikwazi ukukhuluma nabantu abawu4 mase nikhuluma nebawu4 niza kimi ngeke ngikhulume nani ngikhuluma nomuntu oyedwa angikwazi futhi ukuthi ngilwe nani kuphela ngikhuluma into mina engazi kahle amhlophe ukuthi ayikulwisi kepha izoxazulula lesi simo sesibhekene naso awekho mfowethu amazwi anginawo kodwa engikufisakho ngifisa ngathi lonke uhlobo lomuntu olingana nathi noma lonke uhlobo lwabantu abezemva kwethu abaqonda ukuthi empilweni akumnandi futhi akulula noma ubani ophilayo akazi ukuthi uma esuka ekhaya ethunywe eThekwini ethunywe eGoli ethunywe eMpumalanga ethunywe eCape Town akazi ukuthi yini angayithunyiwe umzali mebeka ithemba kuwena usuke engadlali kodwa basuke bazi ukuthi njengoba sikhipha lengane yofunda njengoba sithengela lengane imoto uyojoina uUber njengoba sithengele itekisi sithengela wena wena uyiso uyikho konke kwethu ngiyafisa mfowethu ukuthi umuntu amhloniphe omunye umuntu lokho kuyayakha injabulo kuyalwakho ubumbano futhi kwenza ukuthi uhlale nalo lonke uhlobo lwabantu ofisa ukuhlala nabo wangalithola ithuba kodwa abantu bekusondeza eduze ngenxa ukuthi iqiniso uyalikhuluma nenhlonipho futhi unayo phela into esifisayo sifisa ukubabona abantu abasha bephumelele empilweni iUber mfowethu ayikho wrong phela wena umuntu oyijudge wrong ngenxa ukuthi inqumo sokuyithatha usukuyiUber azizinhle kodwa ngibafisela inhlahla mfowethu abantu abasakhulu ukuthi engathi umqondweni bengakhula bazi ukuthi bafisana ngoba esikhathini samanje mfowethu iphutho lenzayo uyithola usemgodini siyabonga kakhulu bhuti omdala siyabonga mfowethu